lesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni bamba ke sengiyavala ngaphambi kokuqala usuku lwakho bamba sengiyavala ekseni namhlanje incwadi esivuka ngayo sivala ngayo namhlanje incwadi Mark chapter 14 verse 28 kepha emva kokuvuswa kwami ngiyakunandulela ukuya eGalile amazwi akhulunywa uJesu ngaphambi kokuba abethelwe ngaphambi kokuba afe ukhuluma nabafundi bakhe ngakabethelwe usho into ezokwenzeka emveni kokubethela kwakhe ubanikeza isethembiso uyabatshela abafundi bakhe ukuthi kepha emveni kokuvusa kwami ngiyakunendulela ukuya eGalile washo lamagama isiphambana akasithwali washo lamagama akakathukwa nangenhlamba uwasho lamagama akakaphanyekwa nasesiphambanweni uyabatshela ukuthi ngeke kuze kuphele lesiphambanweni kodwa sekwenzeke konke sengibizwe ngamagama ngathukwa nangenhlamba ngaphimiselwa nangamathe kodwa mina ngiyovuka bese siyohlangana eGalile luthu uJesu mayisevukile usekwenzeka ngempela usehlangana nabo eGalile abafundi bakhe noma ngabe bedlule kushaweni kodwa wayeshila ukuthi ngeke kuphelele kushaweni noma engadlule esiphambanweni kodwa ngeke kuphelele esiphambanweni simbona evuka waze wayofika la bethembisela ukuthi uyofika khona noma ngabe bekukhona isiphambano noma bekukhona umqhele wameva kodwa umqhele wameva ubanga namandla okuvimba into akathe iyokwenzeka ngamanye amagama ngisho nethuna limanga namandla ukuthi limvimbe ngoba amva kwa 3 days wavuka wayofika eGalile la akathe uyofika khona ngifuna ukuthi ekseni noma ngabe iziphi izinto ezikuthiyayo endleleni la uNkulunkulu athe uyofika khona noma ungabhekana nezinhlamba noma ungabhekana nameva noma ungabhekana nokuthukwa noma ungabhekana nokucindezelwa kodwa la uNkulunkulu athe uyofika khona uyofika noma usudlula nasegodini lethunzi lokufa uyofika noma nabe bethe bazoba nawo sebekudayisile kodwa uyofika ngoba uJesu wathi siyohlangana khona eGalile even though bekashawa bekalinyazwa kodwa ugcine efikile la ethe uzofika khona nanoma ngabe yini uNkulunkulu akakuthembise yona iyokwenzeka noma ngabe isitha besitshela ukuthi siyaqeda ngawe ngesiphambano sitshela ukuthi siyaqeda ngawe ngokudlulisa izintweni ezinzima but la uNkulunkulu athe kumele ufike khona ekugcineni uyofika siyofika eGalile siyohlangana khona njengoba wayethembisile uJesu ufikile futhi bambona abafundi bakho ungathiyeki ungakhathazeki ungaphela amandla ngoba ubona kusenemvimbo oyitholayo ungaphela amandla ngoba usabona umqhele wameva ungaphela amandla ngoba usabona bekuthuka kodwa la othe uNkulunkulu uyofika khona uyofika ekugcineni. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.